noma isimo simanzozo dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo awujumba Lona lo ufala kuNjoko lo uNjoko hayi ngoba uNjoko sefala ishathi zakhe zasefala umuntu wegospel nje manje gospel wenjoko ishathi zakhe usefala wegospel akakasha igospel Kuyacula nje uNjoko njalo akuyacula ngiyakhuluma ufana nompana waceza lona ubule mpana waceza lona osanda kubeka umcimbi umzukulu nangu nezibuko la nguwe lo yakwethu le ngimbona makhaya ukhona apha nomfo wamsezayo lapha nangu ukhona ukhona hayi cha ngibonge kakhulu Mageba singamosha amadatha abalandeli bami ngibonge kakhulu mfowethu ngicabanga ukuthi bafowethu uphumani nehluhluwe ne-Shoprite enithenga amathikithi nalapha koThekwini ngakini engicabanga ukuthi enifuna ukwazi kakhulu ngalo mcimbi uMageba nizoxhumana naye ningene epagini niyayibona le post ukuthi ifake kuzo zonke indawo nixhumane naye nani ke ningatholanga ithuba lokuthi niqasheke ngokuzayo nibekezele nizokwazi ukuthi ningene ngoba phela kahle kahle ngeke ubathathe abantu eSouth Africa nabaculi nomasikhanse abaningi khona abanye futhi ukuthi bayaloku bevelile kukhona nje abanye abafundayo bafuna ukufana nobani sebethatha njengefilm le event iwuphi nendawo le event ilapha ehluhluwe emdletsheni isigodi kodwa ke isecwakeme era lapha esikoleni e-primary school mhla 9 November yes isoke usuku olukhulu ngicabanga iyoqala ngubani isikhathi iyoqala ngo-11 until late uzimdola lo yebo uzimdola okunye ngithi angiqinisekise kulaba artist lawa angekho la kwi-poster ama-artist lamancane asafisa ukuyiveza bafowethu ngiyacela asinivalele ngaphandle bengishilo ukuthi emsakazweni wonke umuntu oyi-artist afuna ukuyiveza ebhalise kuse-early bese begcina isikhathi mkhulu bese mkhulu